Namhlanje ngizoconfessa kumngane wami ukuthi ngimithi and ngimithiswa indoda yakhe. Mina into aphana sazana nje. Siyaphila njani? Siyaphila. Ugrand baba. Ngiyaphila mfowethu njani? Ngemumva yena wenza ubunja nendoda yami. Iphutha wazwa mithi iphutha. Musungicasula kwabona ukuthi iphutha uyangicasula. Hawu, eh uyangicika uyangicika. Ukhulumani wena nje awukhulumani. Umgodoyi nobabili nalesifebe sakhe esibovu nezinja. Kwale ngane mina ngizoyikhahlela lesi esiswini. Aha. Anginandaba namaphoyisa mina. Anginandaba. Ngiyeke ngiyikhahlele. Ngiyeke ke ngiyibulale. Ngiyeke. Ngiyeke. Hawu. Ngingayenzi ngingayenza mas uyangibetreya mina. Ukwazi ukungibetreya uyindoda yami. Ukwazi ukulala nomngane wami. Shuthi kade wawumfuna umngane wami wena. Ayinxa kuyefana nje wena. Yini efanayo? Yini efanayo? Yini efanayo? Ngithola imali ukuba nawe uthi ubhizi yabo. Oh elakho uyalithola elakho waze wamithisa. Eh, Uyayithanda le ngane ayimithi? Uyamthanda naye nengane uyayithanda? Eyakho nesho engakanani ukuthi eyakho leyo ngane unesho engakanani? Ngabe mhlawumbe Unesho engakanani? Ngabe mhlawumbe ngumxoxela yonke into yini ukumxoxela? Ayikho into ebengingayikhulumi naye. Oh, awucabanga ukuthi Ayikho. mhlawumbe i-advantage leyo ayisebenzisile yena ukuthi athathe indoda yakho. Yes, vele usebenzise lo. Phela mina ngikhuluma as umngane wami yabo. Ayikho into engingayikhulumi naye. Into engixaka yena okuningi ubengakhulumi nami. Kodwa mina bengimvulela isifuba njengomngane wami. Kanti yena ukwazi ukungizela ngemuva. Sibingelele mbukeli wethu omuhle, siyakuthanda la ukhona ubalulekile. Eh noma ngaphesheya kwentaba, phesheya komfula, phesheya kwelwandle. Sinithanda kakhulu. Sisi wami uyaphila? Yebo ngiyaphila bhuti wena njani? Ngiyaphila nami. Eh nababukeli ngiyathemba ukuthi bayaphila, abangekho right bazoba right. Eh ungakuchaza nje ukuthi kahle kahle yini ekudabula inhliziyo eyenza ukuthi ucela ukuthi size sibe la ngalesikhathi. Namhlanje ngizoconfessa kumngane wami ukuthi ngimithi and ngimithiswa indoda yakhe. Mina indoda yakhe siyathandana. Kade saqala nje futhi. Yeah. Manje sisi yonke lento uproud ngalento mhlambe nawe ubuvele uyithanda noma mhlambe ulingekile kwenzeke kanjani sisi ulandisa? Bhuti mengingasho nje ukuthi ayi kuvele kwenzeka nje. Kuvele saqala kwaqala kwaba iphutha yabo. Hayi kwaya kwaya ke sagcina ke nakagcina nami sengimthandayo sesithandana ke. Muthi kwaqala kwaba iphutha umbukeli mhlambe uyayibuza iphutha elinjani mhlambe wamhaga ngephutha mhlambe nalala ngephutha kwenzakalani kwaqala kwenzeka kanjani? Shuthi ke wafika ke eresi ke ezofuna uchomi. Hayi shuthi wangamthola kwathola mina ke. Ayi sileke sixoxa sixoxa ke ayi kwagcineke yabo sekwenzeka izinto ongamele zenzeke. Nixoxane sisi nendoda kamngani wakho. Ayi bengibalisela phela ukuthi nje ayi umngani akamniki nje njalo nje mebebonana nje kumele ehlezi ke manje bekhuluma abenzi lutho. Yabo nje uthando nje alisavuthi yabo nje. Useyamncisha usesona nokuthi uyamchithela yabo nje kuningi. Manje menza njalo wena mhlambe ngabe mhlambe ubona ithuba ukuthi uvele uthandane naye noma mhlambe nawe ubuvele umthanda? Nami phela bhuti bengivele vele ngiyifunela ke bandla nami phela bengiloni nkosana nami ngiyifunela umuntu hayi ngase ngibona ukuthi hayi nami ngimthathe ke. Ngoba naye vele intombi yakhe iyamncisha mina ngikhona ke ngize ngimncishe. Mhlambe sisi wami mhlambe umngane wakho bekuxoxela yini ukuthi yini amenzela zona izinto indoda yakhe? Ayi ubesho phela yena ukuthi hayi uyamkhipha uyamnika imali yonke nje leyo nto yabo nje hayi kodwa ke ubengasalali naye nami angazi ke why. South Africa. Sisi wami ngiyakuzwa konke okushoyo. Mangake ngibuze nje awunandaba ukuthi mhlambe uzophoxeka mhlambe kubuka izwe lonke wena usufuna ukwenza lento ofuna ukuyenza? Hawu angisanandaba nje bhuti nabantu ukuthi bazothini hawu ngeke ibo ngeke. Angisanandaba. Sisi wami ngiyakuzwa konke okushoyo. Lento le awubuki nje ukuthi mhlambe wabetray umngani wakho? Ya yena ngimbetrayile nkosi yami yabo nje nginakho kona ukuyisola kodwa phela naye ke ubemncishelani. Ukwazi wabona abanye ke yabo mina ngiyamnika mina ngiyamnika yena. Ima mhlawumbe umbukeli uzoyibuza ukuthi abekho yini abafana eresi uthatha indoda kamngani wakho mhlawumbe. Njengoba ngichaza nje bhuti ukuthi kwenzekile kwenzekile nami ngagcina sengimthanda nengisakwazi nami ukumyeka manje ngingisakwazi mina. Mhlawumbe ungazi omunye uyayibuza ukuthi mhlawumbe umngani wakho waku-introduce yini kwindoda yakhe? Ya phela wangitshela phela ukuthi usibani bani wakabani yonke nje lonto besazana nje sonke yabo. Kwagcina kodwa kwagcina sekwenzeka iphutha elikanjena. So ngoba mina ngithe abeze bobabili indoda ezu-requestile indoda and then umngani wakho wesifazane. Yebo. Indoda yakhe, indoda yenu. Yebo, indoda yethu. Ucabanga ukuthi mhlawumbe sizoba njani isimo? Isimo nje kona kuzoxatshana kodwa phela kuzodlula, kuzodlula ayikho into engadluli Nkosi yami, kuzodlula bantu. Nomngane kumele amukele ukuthi okay ngimithi njengamanje ngeke sikwazi sihlukane, ngeke sikwazi. Kumele senze lento. Yeah. Ewu, South Africa. Bengicela my team ningisondezele bona ubhuti nosisi. Manje mfowethu khona into engiyibuza yona la ukuthi wena awuboni ukuthi mhlawumbe udlala ngawe mhlawumbe behalela. Hayi ngeke bhuti, angeke kwazi phela phela nami uyanginakekela lo muntu, anginike imali, uyangenza ikhanda. Yabo nje konke nje bhuti. Ukwenza ngani? Ngale yase yasesikoleni. Khona phela netoho yabo analo naye yabo nje uyahlanganisa anginike. Ngithi awusaba ukuthi uzokubulala yini? Awu. Niyaphana izinto zokudla. Siyaphana sazana Niyaphana, nje. sis? Siyaphila njani? Siyaphila. Ugrand baba. Ngiyaphila mfowethu, njani? Mfowethu uyamazi usisi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Ah, ngimazi umngane womuntu wami. Oh. Okay. Sisters uyamazi? Yebo ngiyamazi umngane wami. Oh. Umthemba kangakanani? Kakhulu. Oh. Ngiyamthemba nje kakhulu. Unenkinga uyamtshela. Yes, uma nginenkinga ngiyamtshela. Uyamxoxela nangomuntu wakho. Yes, konke nje ayikho into engingamtsheli yona. Oh. Yes. Why bhuti ungibuza kanjani? Cha phela ngiyabona ukuthi nifanelene kuba bangani. Alright. Sisters, Yebo. sila nangu sisters ukubizile namhlanje yabo. Wakubiza nawe baba ukuthi sihlangane la. Khona into athi ufuna ukuyikhuluma. Yebo akunankinga ngakhuluma. Mangayona into eyinkinga nje leyo akunankinga. Umuntu onjani baba? Umuntu umoya unjani uphezulu nophansi? Hayi, ungumuntu ophansi nje umuntu wami. No. Ayikho nje leyo yabo ngisula. Oh, kodwa in case ngicela ukuthi uye ngala sisi yabona. Ngoba manje se South Africa la. Se South Africa la yabona. Sisi wami ungakumlalela usisi uready ukuthi akhulume ukuthi yini kahle kahle esilethe la. Yes, ngiready ngakhuluma. Yes. Sisi wami ungake nje usilandise njengamanje. Ubatshele bafo ngicabanga ukuthi ikhona into oyaziyo. Ikhona into oyaziyo mase. Yebo. Ungake nje usho umtshele uma sister ukuthi kwenzakalani ngosisi. Mngani ngize lana ngizosho ukuthi mina ke nendoda yakho sathandana. Ngikhulelwe kahle kahle. Angikuzwa, angikuzwa yazi angikuzwa. Angikuzwa uthini? Mngani, kwaqala kwaba iphutha. Kwaya kwaya ke kagcine sesithandana ke. Indoda yami yona yiphi? Yona le. Indoda yethu kahle kahle. Indoda yethu, indoda yami, indoda yethu. Yebo, samshela kahle kahle mina nawe. Into yanini le? Into last year kade nje saqala Nkosi yami kade. Ukhulelwe, ukhuleliswa yena. Yebo. Nenyanga ingaka. Eyodwa. Uyakuthanda? Uyangithanda. Nesho ukuthi uyakuthanda? Yebo, uyangikhombisa ukuthi uyangithanda, uyangikhombisa. Yebo, serious ukuthi wena umithiswa indoda yami? Yebo, No, akwazi phela ukuthi ungamithiswa indoda yami, akwazi. Akwazi. Akwazi phela ukuthi ungamithiswa indoda yami. Akwazi. Ngimithi. Serious, serious. Awu serious. Umithisile ngempela. Angikuzwa, sondela eduze. Serious ube yiphutha mngani. Nesikhathi No. ungakanani nithandana nomjida wakho? Sinonyaka, wenu. sinonyaka. Nomjida wami hayi wethu. Sinonyaka naye. Sorry sis, ayibo sorry sis. Kanjani? Nomjida wami Siyamshare, sinonyaka. naye. siyamshare. Lo umngani wami ukwazi ukungibetreya. Kanjani? Kanjani? Bafo uyenza kanjani into yokuthi umithise umngani wakhe ekhona? Yini ndaba ungammithisanga yena mfowethu? Hayi mfowethu, andazi manje yabo uqondani yabo. Futhi senokungangichazi yabo. Unokungakuchazi. Senokungangichazi. Yini ndaba ungamalanga pho uma ukuthi akakuchazi? Angikwazi. Uyakutshela ukuthi uthi akamchazi. Chaza umngani wami. Hawu Nkosi yami, njengoba ngisho nje ukuthi akamniki Nkosi yami, ungakhe engimina njengamanje mina ngiyamnika, mina ngiyamnika. Iqiniso sisi ukuthi wena umniki. Not Umniki. not ukuthi angim Angisiningi nje lokho ethi ubhizi ubhizi yabona yabo. ufuna njalo mina ngiyafunda mina. Ngiyafunda. Ngiyafunda. Uthi sonke uthi nonke niyafunda nje sisi. Yes, sonke siyafunda. Umnika nini ngoba sihlala ndawonye naye usisi. Umnikeza nini ke? Awujola ngihlezi nje ngithi mina ngiyahamba ngiyaphuma. Usuke uya kuyena? Ngisengiyakuyena. Oh, umngani onjani wena? Hawu Nkosi yami, kube yiphutha, kube yiphutha. Iphutha wazwamitha. Wazwamitha iphutha. Wazwa isifebe bo. Isifebe sibovu wazwa isifebe. Anginandaba, anginandaba ukuthi uthini. Anginandaba. Wazwa ngicika ke Kwenzekile, wendoda. kwenzekile. Kumele ebolile. kumele wamukele. Uyenza kanjani lento yeni? No, uyangiqika. Ungangibizi isithandwa sakho mina. Ungangibizi ngesithandwa sakho, ngisona isithandwa sakho, yes? Yes? Uyambamba ungijwayela kabi phambi kwami. Kumele ngibambe. Ungijwayela kabi. Eh, hayi phambi kwami, hayi phambi kwami. Ungiyeka bhuti. Ungiyeka, ungiyeka. Ungiyeka, ungangijwayeli kabi. Hayi mfowethu, Eh, ningijwayela kabi nina ifebe nobabili. Awukabi, awukahleke nawe. Ayi ima. Ima baby, ima, ima. Baby, Ima. baby. Ima baby. Kumnganami uthi baby. Futhi usesiyena umnganami wena. Sisi wathini ekushela nahlangana kanjani nalo bhuti? Lo bhuti sahlangana nje. Kahle kahle sahlangana eres. Yes. Ngishela nje kahle inyanga yonke. Ngambona ukuthi userious. Washo futhi ukuthi uzongenzela yonke into. Ngambuza ukuthi kanjani ifunda yabo. Wathi ayikhona kuzama eceleni. Ngathi right. Nangempela futhi saqhubeka sathandana kwa right. Ayikho into abengangenzeli yona. Umngane ayikho into ebengayixoxi naye. Shuthi uma ngixoxa naye izinto uyahalela ukuthi naye amenzele. Uyangibetreya mina. Ukwazi ukungibetray uyindoda yami. Ukwazi ukulala nomnganami. Shuthi kade wawumfuna umnganami wena. Hayi ingxaki iyefana nje wena. Yini efanayo? Yini efanayo? Yini efanayo? Ngikutholi Yini- manje ufuna ukuba nawe uthi ubhizi yabo. Oh elakho uyalithola elakho waze wamithisa. Yebo. Eh, ngiyamthanda. Uyayithanda le ngane ayimithi? Uyamthanda naye nengane uyayithanda? Eyakho unesho engakanani ukuthi eyakho leyo ngane unesho engakanani? Ngabe mhlawumbe Unesho engakanani? ngabe mhlawumbe ubumxoxela yonke into yini Ayi- okumxoxela? Ayikho into ebengingayikhulumi naye. Oh, awucabanga ukuthi Ayikho. mhlawumbe i-advantage leyo ayisebenzisile yena ukuthi athathe indoda yakho. Yes, vele usebenzise lo. Phela mina ngikhuluma as umnganami yabo. Ayikho into engingayikhulumi naye. Into engixaka yena okuningi ubengakhulumi nami. Kodwa mina bengimvulela isifuba njengomnganami. Kanti yena ukwazi ukungizela ngemumva ayuyinja Bengenayo shame. indoda noma bengenayo? Ubengenayo indoda. Oh, yini Bengenayo. yini ebidala ukuthi sisi yini ebidala ukuthi ungabi nayo indoda? Eyi Nkosi yami benginayo kodwa phela sahlukana-ke nami phela bengisafuna nje ukuba ngedwa nje kancane yabo. Oh, oh. Yeah. Wayithola singabeki ukuthi ube wedwa. Eyi yabo nje kavele kwenzeka. Nkosi Kumele yami. ube nendoda yami. Yebo, yebo. Sisi, uyabona kodwa ukuthi iyinkinga lento yakho. Ukuthi umtshele yonke into. Yes, iyinkinga. Iyinkinga. Senesikhathi And ngakanani nizwana nomngane wakho? Sino 2 years nomnganami ngoba sisuke emakhaya ndawonye. Sisuke emakhaya ndawonye, saphinde sazofunda ndawonye, saphinde sazoba o-rooms ndawonye futhi. Yabo nje ukuthi umngani bethu kanje kanje kodwa ukwazi ukungizela ngemumva yena. Wenza ubunja nendoda yami. Iphutha wazwamithi iphutha. Musungicasula kwabona ukuthi iphutha uyangicasula. Hawu, eh uyangicika, uyangicika. Ukhulumani wena nje, awukhulumani. Umgodoyi nobabili nalesifebe sakhe esibovu nezinja. Kwale ngane mina ngizoyikhahlela leseswini. Aha. Anginandaba namaphoyisa mina. Anginandaba. Ngiyeke ngiyikhahlele. Ngiyeke ke ngiyibulale. Ngiyeke. Ngiyeke. Hawu. Ngingayenza amasimba ilento Uzobulala ngifuna ingane yami. ngizoyibulala, Uzobulala ingane ngizoyibulala thana ngiyibulale manje. Ngifile, Thana ngifile. ngiyibulale manje. Ngifile. Hey, Ngifile. izokujolela leyo ngane kutshela. Nxa mfethu benzothini? Lo muntu isikhathi esininzi manje ufuna ukuhlala naye. Andiyitholi ixesha elininzi yabo enough ukuthi ngibe right naye. Awukhulumi ngani pho nami, awukhulumi ngani nami. Ulokuthi ubhizi. Awukhulumi ngani pho nami. Ubhizi nje. Awungiyeki ngani ke pho kunokuba ungijolele nomngane nami sisajola mina nawe. Awungiyeki ngani. Masixabane. Ungangibizi ngobhebi. Bathanda bobabili mfethu kahle kahle kwenzakalani ekhanda lakho? Bathanda bobabili baba. Eh sibathanda sobabili. Eh? Bathanda bobabili. Hey, kanjani-ke Uyamuzwa bantu? sisi Kanjani? Yo, kumele ukhethe nje, kumele ukhethe, kumele ukhethe. Yes, kumele ukhethe. Akodwa ngenza Yazi futhi ukuthi uzokhetha mina. kodwa hayi ngenza Phela ngi-straight mina. Kodwa ngi-straight mina. Ngenza ngimlahle. Ngi-straight and ngingamdlisa ke kutshela. Yabo le ndoda oqhosha ngayo ngayidlisa futhi iyagula nengculazi. Ufunani nje? Iyagula inengculazi. Ngitshele. Awubona ukuthi awubona inengculazi. isikhambolazi umuntu othandana naye. Anginandaba, anginandaba ngimtshela iqiniso. Awuhloniphi. Ngimtshela iqiniso. Unengculazi. Ingane ukuchithela, Unengculazi. Ingane ushithela Ho. uhloniphi. Nengculazi. Akahloniphi baba. Akanihloniphi. Eh. Ngeke aze abize amagama kanje phambi kwabantu. Uyakuhlonipha yena. Mina mfowethu ngenze limele umuntu okuhlaza kanje wesifazane. Ngathi andiboni uba ndiyindoda. Akanihloniphi. Uqale nini ukunothisa leyo nto le? Akade ngakubona. Uqale nini? Wangakhuluma ngani pho nami? Angithi ubungithanda wena. Yini ebinzima ukuthi uhlale nami phansi sikhulume njengethandana? Khulumani, khulumani. Umngani uyakuhlonipha umngani wakho? Eh, uyangihlonipha, uma wengane Uyakuhlonipha. yami, Oh, uyangihlonipha. uhlezi futhi ekuhlonipha. Eh, uyangihlonipha. Okay, kulungile-ke. Yini Kulungile. ekuhehe kulo muntu? Hawu bhuti uyasebenza lo muntu uyanginika imali. Yabo nje. Izwa izwa uthi uyasebenza, ufuna imali yakho, Usebenza ufuna nini imali yakho bafo? awuboni. Usebenza nini bafo? Awuboni ukuthi ufuna imali yakho. Eh, mina ngingangeni esikolweni ngiyazama ukuba mamatoko nje mancane. Oh, so ima Thanda ukuthi ukuthi uyasebenza. mangathiwa kuphela umsebenzi kusho uzomyeka. Eh phela kungabonakala phela ke. Izwa nje ngabonakala. Emithi. Ya, awuboni bafo. Nengane esiswini. Awuboni ukuthi udlala ngayo bafo. Angiyazi adlale ngami, yadlale ngami uma wengane yami. Eh. Ngane yami. Sisi wami, mina ngizwelana nawe mfethu. Kodwa nina nivumelelelana ukuthi nixabanise sisi kodwa wrong nawe. Nixatshanise umuntu nisuke emakhaya ngandawonye kade nazwana. Hayi ku-wrong. Kade Amaphutha amthanda. ayenzeka, Kade Nkosi yami, amthanda amaphutha shuthi. ayenzeka. Kade shuthi bathandana. Kade bathandana. Kade na Futhi wena kade wamfuna eh, umuntu wami. Kumele wamukele Nkosi yami. Kade wamfuna umuntu wami. Wena kade wamfuna umuntu wami uyangicasula. No, uyangicika. Uyangicika. Nizophelela nizophelela. Uzolimaza ingane yami, uzolimaza Nizophelela ingane yami. nendaba yini mina nale ngane yakho ebomvu. Bavele nje. Hayi fuseke. Akazali. Akazali. Kade yini wawuzama Akade ngizama bafo. Kade. Ngiyajova phela Kade mina ngizama. ngiyazi Manje ukuthi ngizele. uzobekezelela lona. Ngiyajova. Sobekezelela lona. Ngiyajova. Yenze ndibekezelele mina. Phela ngizwe ngawe. Zozwa ngoba Zongubheki. Uma wengane. zozwa ngobhebi. Uma wengane yami. yini Uma yini wengane yini yami. edala ukuthi ujove sisters wena? Mina ngiyazazi ukuthi ngifunani Yesu. Ngiyazazi ukuthi ngifunani. Yabo njengoba ngazi ukuthi ngisuke ekhaya elinjani. Uyazazi ukuthi uma wakho uyahlupheka akanawo ngisho ukudla. Uhleze eza kumina mngani senza njani uma ufuna imali emakhaya. Kodwa wazi ukuthi uzomitha ngizomtshela uma wakhe mina. Ngizomtshela. Uzoyondla ngani leyo ngane uzobaleka lo. Uzobaleka, uzobaleka. Ngiyakwazi, ngiyakwazi uzobaleka. Uzobaleka ngiyakwazi, ngiyakwazi. Angeke. Mangaka amantombazane sengikubekezelele kona, mangaka, mangaka. Ngiyaqala ke lokhu kwamngani, ngiyaqala. Kade umbekezelele. Kade ngangimbekezelele. Umtshele futhi nomngani wakho. Ngimtshele umngani wami ukuthi uyangijolela. Uyabona ukuthi uyabona ukuthi Athi angiphume kuyena. Athi angiphume kuyena. why futhi akaphume kuyena? Hawu bengizothini mina? Buzothini ini ufuna indoda yami? Buzothini ini? Solimaza ingane. Uzothini ini? Uyahlanya yini? Hayi fusekwe Uyahlanya ulethu yini? uvikela nale ngane yakho ezofa. Izobulawa nguwe. Uzoyibulala. Izobulawa nguwe. Uzoyibulala. Asazi ngoba ngakudlisa, asazi uzobe ungasamfuni. Uzophalaza. Asazi ngoba ngakudlisa. Ngiyapalaza. Oh, okay. Hamba ophalaza-ke. Sisters ngiyakuzwa konke lokho abakwenzayo kuwena. uNkulunkulu uzokuphendula yeso. Akho uNkulunkulu la uzokuphendula. Ah eh mele ngenze action. Kahle kahle niyangijwayela nina noba niyangijwayela. No bangijwayela kabi. Eh eh bangijwayela la, bangijwayela. Bangijwayela kabi. Sisters ngiyamxolisela mina mfethu ngathi mina phuma kule Siyahleka lesi sifebe esibomvu, siyahleka. Ngathi phuma. Sifebe sakho. We ma, sifebe sakho kwamanje. Okwamanje next week ngizobe ngingasathandani nina. Ngiyanitshela, ngiyanitshela vele ngizonithakatha. Vele ngizonithakatha. Vele ngizonithakatha. Okay. South Africa yazi nginzima yabo ezinye izinto mezenzeka. Manje sisi yini ubukumsiza? Ngiyeka wena wayelokhu ungibamba. Yini yini obukumsiza ngayo? Ubuyisiza indoda yakho. Kakhulu, kakhulu bengisiza kakhulu. Baba wengane yakho. Uyambona baba wengane yakho. Uzokuvela kanjani? Baba wengane yakho. Uzokuvela kanjani sisi lo muntu ohayiza kanje? Uzokuvikela Nkosi yami. Kanjani njengoba eqaziswa kwesifebe nje. Awukazi. Hey, nifebe nihlangene nobabili nifebe. Uzongenzani? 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 Ungenze lutho angikusabi. Angikusabi. Wena umithisile umeyancane. Angikusabi. Umeyancane sisters mfethu uyabona kodwa ukuthi yonke lento le yinhlanya lezi uvela indaba okungavela uphume kuzona. No, ngeke ngikwazi ukuphuma ingane ebekhulelwe. No, ngeke angikwazi. Hey, hey, angihlanyisi nje angikwazi ukuphuma. No, ngeke ngize ngikwazi. Kanjani? No, kanjani? Indoda yami. Yes, umuntu wami. Umuntu wami. Anginandaba ukuthi umithisile. So ikhipha ingane ngizokunika imali. Uyahlanya, uyahlanya. Hey, indoda yami le, umngane wami wena. Umngane wami wena. Ngaphandle makuthi ufuna umngane bethu kuphela. Ingane ayinacala nje sisters. Yes, ayinacala kaba. Ikabani? Ikaba. Indoda yakho. Okay, indoda yami. Yiphi indoda yami le efebayo, efeba nomngane wami? Hayi bo, shuthi naleyo ngane izoba isifebe njengomngane. Akafebe indoda. Shuthi naleyo ngane izoba isifebe. Okay, phela kulungile. Abiza uma ngane yami ngesifebe. Sengishilo sokwenzani? Ungaphiki. Uzongenzani? Uzongenzani? Uyisifebe. Yini yini Uyisifebe sibovu. Yini yini turn off ebeyenza indoda yakho uyibekezelele nje? Ukuthi ngiyayithanda. Eh. Yes, ukuthi Yini turn off ebekade beyenza? Izinto ebezenza. Kuningi, kuningi ebebekwenza and uma ngisendlini indlela ebebebukana ngayo but bengayitsheli ukuthi ngase kube khona okwenzakalayo phakathi kwabo. Oh. Njengomngane wami esesiphile naye kakhulu Oh. nendoda yami Bebukana bengiyithemba. kanjani sisi? Ubabuka nje ukuthi ngathi bayafunana laba. Oh. Yes. Ubashiye yini ndawonye? Yes, Umngane akaqhube akakhululeke. Yes, bengeke ngibashiye ndawonye. Ngokubathemba. Yes, njengoba ngibathemba nje. Eh. Kodwa ngiyaphoxeka-ke uma ngabe umngane wami engenza nje nendoda yami ingenza nje. So manje suyazi siphi isinqumo ozosenza ngoba ukwazi phela ukubulala umphefumulo ongenacala. Mina ngeke ngize ngenze isinqumo, umuntu omele athathe isinqumo indoda. Yes, uyena omele athathe isinqumo manje-ke. Sisi wami mina into engingakutshela yona ukuthi yehlisa inhliziyo yes. Akwazi, Eh. angikwazi shame kuyehlisa inhliziyo. Kumele Eh. Nkosi. Hhayi angikwazi. Eh. Wangithelela ingculazi lo. Eh? Ngiyagula kuyimanje uyena. Wakuthenga ingculazi? Yes. Awunamanga. Yes, wangithelela Unamanga. ngengculazi. Unamanga. Wena, wena uyagula wena. Uthi wamthelela ngengculazi. Uyazi ukuthi uyagula. Unamanga. Mina nginawo. Uyazi ukuthi uyagula. Wena usuyagula nengane izogula. We yonke into iyagula la ekhaya. Nawe Ushame. uyagula. Woo. Mina ngiright ngiyagula ngidefault. Uyazi ukuthi iyadefaulta le ndoda yakho. Defaulta yini ukudefaulta? Akubuye angawaphuza amaphilisi. Oh. Kuze kube yimina omfonela hayi bo baby waphuzile amaphilisi. Athi wakhohlwa endlini yini le? Oh. Hey South Africa kuningi. Uyabona sisi wami kodwa uyifake enkingeni kodwa bingekho enye indoda ongayitholela yona. Ayikho Nkosi yami, ayikho. Ayikho. Mfethu ngicela ukusala nosisi mfethu bahambise mfethu. Ngicela ukusala nosisi ngoba uyena ngazi. Oh ukhetha yena. Ukhetha yena. Lungile kumudle kahle uma ngani uma ngani yakhe ebovu. Fuseka ifebe ezimbili. Sisters, sisters. Ngiyazi. Hey ungiyeka nawe. Sisters mina ngizama ukukusiza mfethu. Usizana, usizana indoda ikhethe yena ngithi Yeah, indoda. iyamkho ikhethe yena iyamkho. Okay. Sisters mina ngicela ukuthi uthole i-counseling yabona Yani counseling. ukuthi ube right ngiyabona. Ngi right, ngi right. Eh, kodwa Ngi-right. ungayibulali ingane, ungambulali urumza wakho yes. Hayi asazi, Eh, asazi. eh. Eish, yazi ngiphatheka kabi kwayimina mfethu. Yini ephatha kabi? Lento eyenzakalayo sisters No. uzoba right kodwa yes. Yeah, ngizoba right. Eh, unga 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 stresseki kakhulu yes. Okay. Kuzolunga. Thola enye indoda at least. Noma ngeke ukwazi, Ngizozama, ngizozama. noma ngeke ukwazi. Noma ayi angiboni Ngingakunikeza kuzokwenzeka. ngingakunikeza nomuntu ongigadayo, abantu abangigadayo. Akekho ozofana nalo. Oh, Yes. unani lwana kade? Angazi ngakuchaza kanjani. Oh, Yes. ukuthinta kahle. Kamnandini. Oh, kodwa ngoba manje sethinta abanye kahle. Hayi usazobuya phela. Eh, Usazobuya Wamdlisa. ngamdlisa kahle futhi. Usazobuya 2 weeks nje ngimnika wona. Sisi wami mina into engingakutshela yona ukuthi ube right yes. Nami ngizoba right. Uncenga inhliziyo uzolunga yes. Okay. Ngiyabonga. South Africa sisi wami cela ukuthi unake impilo yakho ufunde ilokho okubalulekile. Alright. Othandweni angithi yazi abantu baxabana noma inini. Yes. Sisi wami unake impilo yakho ungayifaki engozini yes. Alright akunankinga ngiyakuzwa.